Khuzani mfoka Mpungose Njengiseni mfoka Gcwensa Wekhuzani mfoka Mpungose Njengiseni mfoka Gcwensa Yilo ke sikubonayo amahlaya sebehlangene nabo. Ngizothatha leli thuba ngibingelele ababukeli kulona lonke izwe likaMthaniya Isizwe singehla Baba kanjani? Shakuzi Uyaphila mfowethu? Ulibangisephi? Ngisalibangula kaMthaniya. Awulibangula mntaba baba wama ugijima ngale track le. Ngale ngikhumbule lapho kamayima. Kwenziwa le yathi thina salimala hey. Hey. Azi ngathi mangena kwi lecture room angizwa lezi indaba lezi ngavela ngakhala ngavela ngaphuma phansi ngathi hayi indaba ezayingakholakala mfowethu hey afande hey bafana bakithi hey kuwa amaphepha ayisele translate abasold house kumlando bonke amaphepha hey bafana hey ngabaphethiwe hey njengoba sazi namhlanje siyikhumbula kakhulu ukuthi ehamba ngalo indaba ke zababuhlungu kakhulu zababuhlungu kakhulu ngoba ngangade nginaye nje kukhona uJulayi uqala ngokula kwe-3 manje sindawonye impela emnambeni sindawonye kumnandi kundleya awu madoda hey sahlale insuku impela emnambeni ngalesizwa sekukhali impela kwangavumi impela kukwani impela awu madoda hey hayi